Siyazama okuwukuthi siyahluleka. Impilo iyanqaba kodwa sisayincenga. Siyafisa ukufeza amaphupho. Senginokubona ngidlala zona izifiso. Iyasiphika impumelelo. Ngizamile ukwenza njengosephumelele. Yanqaba yaphetha. Yangikhumbuza ukuthi mina ngiyena. Yathi mina ngiyimi. Ngayizama ngokwami. Yanqaba yaphetha. Yangifuna umelusi. Onomelusi wavuka umbhejazana ethetha salisiza sancenga. Wathi kimi kuvimbeni umelusi kimi ukhona kodwa bheka inhlupheko isilusa mina. Iyasiphika impumelelo. Ngibona abanye impumelelo bayinqobe ngobugebengu. Umfowethu uphansi ubezama yona kumanje sihamba phezu kwakhe. Ababonayo bathi naye sahamba kanye naye la emhlabeni okuwukuthi yena akasalobi phansi. Saze safa egameni lempumelelo. Wafungama ijele. Woza Nkosi. Oza Nkosi bababophile bebekuzama. Bezama impumelelo nathi kuphungu sendlini emnyama nasempilweni yakho ubona sekwaba mnyama. Saze saboshwa sizama impumelelo. Ngafica sekukhona osecishwa bomlotha emlotheni. Intambo iphethe ngesandla. Incwadi yokuvalelisa eseyibhalile. Ibifundeka kanje. Ngizamile egameni lokufuna ukubalwa nalaba sebephumelele. Bengiphuma besalele ekhaya. Ngiyovulela lo mliso bekuyigugu kimi. Bengiyofuna bese kuyigugu kimi. Angithi lo mlisi ubenemali. Ngibona la ngizoshaya. Ngibhalwe nasemafeni. Bengibona la ngizoba nakho okuphathekayo. Wakuthola obekufuna waphuma kimi. Sonke besingazile ngothando. Okubuhlungu khona engimshiye ngithanda, nami ngimthanda. Ukuthi yena ubengenalo ikhanda lalowo waboshelwela inkululeko endlini emnyama namanje asikayiboni. Ngoxolisa ngithini kuye? Uyongiphinda ngithembe kanjani? Ngibone kungcono ngithathe owami umphefumulo. Saze sabahlukumeza esibathandayo ngenxa yokuthi abanamali. Iyasiphika impumelelo. Thina bezizama impumelelo izolo. Namuhla iyasiphika isazi. Sasifundela ukuphila engcono impilo. Ngeke ukholwe sikuphi nempilo. Besithi sesinqobile ngemfundo. Sisemnyaka impilo isibuyisele emuva. Iyasiphika impumelelo. Wathi omunye impumelelo isethuneni. Wathi uNkulunkulu yona ndlela yokukuvikela. Kuhambo olungahlelwanga uyena. Bonga okutholayo. Noma ungaxova udaka ngomelusi. Konke kubeke uNkulunkulu wena olusiwe. Iyasiphika impumelelo. Wathi omunye impilo sophinde ibe neqiniso. Ngisemgwaqeni siyadayisa siyayisebenza. Ababengazi lutho esikoleni ngeke kukhona impilo icheme nabo. Sasibabukela phansi. Ngoba begcina emabangeni aphansi. Bakhomba ngophakathi namuhla. Impilo ibavune kanjani? Bebebukeka bengenandaba nempilo. Hey, iyasiphika impumelelo. NK.